Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba LukaZulu. Kwisifundo sethu-ke sanamhlanje sizobheka amagama ey'lwane amqondofana. Ake sihambeke sibheke amagama ambalwa ey'lwane bese sibheka amagama amqondofana nawo. Igama lokuqala-ke sizolithatha igama elithi ikati. Igama elimqondofana nelithi ikati, igama elithi umangobe. Igama lesibili-ke sizolibheka igama elithi imfene. Igama elisho imfene, igama elithi indangala. Igama lesithathu-ke sizolibheka igama elithi imbuzi. Igama-ke elimqondofana nelithi imbuzi, igama elithi inkuleko noma intondolo. Igama lesine-ke sizolithatha igama elithi inkomo. Igama elimqondofana-ke nelithi inkomo, igama elithi imanta noma imesh. Igama lesihlanu-ke sizolibheka igama elithi inja. Igama elimqondofana nelithi inja, igama elithi ingcanga noma igama elithi imalasi. Igama lesithupha-ke sizolibheka igama elithi inkukhu. Igama elimqondofana negama elithi inkukhu, igama elithi ikhwibi noma impandane noma isiphandazana. Igama lesikhombisa-ke sizolithatha igama elithi isikhova. Igama-ke elimqondofana nelithi isikhova, igama elithi umandukulu. Igama lesishiyagalombili-ke sizolibheka igama elithi inyoka. Igama elimqondofana nelithi inyoka, igama elithi umhambaphansi. Igama lesishiyagalolunye-ke sizolibheka igama elithi ixoxo. Igama elimqondofana naleli igama elithi iselesele. Igama-ke leshumi esizolibheka igama elithi ibhubesi. Igama elimqondofana negama elithi ibhubesi, igama elithi ingonyama. Igama lokugcina-ke sizolithatha igama elithi isiklabhu. Igama elimqondofana negama elithi isiklabhu, igama elithi imvu. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sinxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.